Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi Black Life khona lo mbukiso. Igama lami ngigustufuza la ngamaLezulu. Le show le yintsha siyibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So nangu sizongibhalela namhlanje ufisa ukwazi kabanzi ukuthi lo afisa ukuthi amphendule embuzweni othi umfunani umuntu wakhe engabe umfunani. So asike simuze ukuthi ingabe siphathelene. Sawona? Yebo mntakama unjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nawe. Umabalo nihleli naye? UkaMangethe. Mangethe. Abozwane? Yebo. Zwayne. Ungayisho njalo. Siswabi yebo. Ubuya ngokuhlala? Ngisentuzuma ngokuhlala mina ka-F. Okay, ukhulele khona? No, ngikhulele eJoburg. Oh, okay. So I had to relocate. Oh, ngezimo thizeni zempilo? Nah, it was just for isikole. Oh, okay. So umndeni wakho kahle kahle la uzinze khona useJoburg? Yes. Oh, all right. Ubani okubhekile la? Okugadile, mhlawumbe umdala okubhekelelayo? La eNatal. Kukhona umndeni kama okhona la nomunye ke umndeni kababa. Okay. Yes. So usaphatheke kahle la eNatal? Hayi ngisaphatheke kahle impela. Mina ngifisa ishem keJoburg lapha yabo indawo engenalo ulwandle eduze angikhona ukuphefumula kunzima. But ke wena kunjani njengoba washintsha indawo okuhlala? Khona ngingasho ukuthi ushintsho lukhona nje oluningi akuzange kube lula kuqala. Mangifika la ngoba ngase ngijwayele the Joburg life. Kodwa anyways I had to leave. Okay. Yes, injalo nje. Joburg why? Okay, I know. Kodwa ngijwayele ukubona mabefikile la eNatal bahamba ngezikhindi uthola somama abadala bazivikela amathanga yabo mfethu amathanga akhulile ubona ukuthi amathanga umuntu omdala lawo angisho kabi ningangizwa kabi but why ningakhona ukuzihlonipha yabo thina la eNatal omama bethu ngeze ubabone beyelwandle nezikhindi engaka bahamba ngamabele ababegqoka abobra beziveza izisu ngeke uzukubona lokho but igoli melehlile siyabona ukuthi abanankinga lokuveza umzimba yini engaka kanti first things first into engayisho ngegoli eyenza kulahleke nje kukho konke lokho ukuthi singxubevane lapha. Oh, okay. Yes, sisizwe sonke lapha yana so nomunye wenza okwakhe nami mangibone nawe wenza okwakho nami ngiyakufuna ngiyakuthatha ngiyakwenza ingakho mase sisofika la eThekwini sibona ulwandle and then ke sisibanqunu sikhohlwe ukuthi sesikhulile abanye imizimba isaveza. Yes. Kodwa ke ilife nje injalo dadwethu akukho nami engizokusho. Mangaka ama languages of fluent kubona? Khona Sepedi. Obulela Setswana. Khona obulela Setswana. Obuwa Sesotho. Yes, also Sotho. Sixhosa also. I can hear Chivenda and isiTsonga naso ngiyasizwa and a little bit of Shangani. What about Africans? Udadewethu ke alright ngalapho mina hayi ngenyawo zombili. Yazi phela eJoburg uthola uSotho uthola isiTswana uthola iSepedi uthola konke kuhlangene and ngiyazi ukuthi ni fluent nenza kanjani? I think the more angithi mawukhula endaweni kukhona nje abantu you get friends abanye amaXhosa amaZulu amapedi amabhunu and most of the times sihamba ikole lezi zabantu aba mixed so nalapha esikoleni we get friends we get used to amanye ama languages and uyazi ukuthi ke iyouth esikoleni kakhulu avithanda ukuthatheka ngibona nawe usuyaprada nami sengifuna ukuprada mina ngasibalekela endlini ke umprado ngabaleka nje impela ngathi ngeke ngize ngikwazi. Yes, so angikhona ukuhleba ngeSepedi? No, sorry mntakama ngizothola nje ngikubuke bese ngithi mbukeni. Mbukene phefo ebhedu umuntu. Alright, ukusivele sihlala phezulu kodaba why ungibhalelile kahle kahle yini ekubeka la njengoba uthi umfunani umuntu wami ubalo ufuna ukumbuza ukuthi umfunani umuntu wakho? Kahle kahle siswami ngingasho nje ukuthi nginenkinga. Okay insolo oqala ngomngani wami. Okay. Cause ekhaya babantu aba right. So kuthe kuhamba ilunga lomndeni owayengabathola abantwana so wayengithathise kumntana wakhe mina so uma wamiyeka ukuthi ngibe ingane yakhe. Okay. So wathi mehamba waye right ke
washiya imali, so wathi mengishiyela imali I met this guy. So guy bengihlangana naye right nje nawe uyayiphilela. So wase wangi-advise ukuthi yindaba ngingathathi le mali ngithenga imoto okungcono sizokwazi ukuthi sifake ingane. Ngathi okay, yes, ingane zesikole. So ngathi okay, it's fine. Then uguy ngimaze ngomngani wami yena lo engicabanga ukuthi ngathi sekuyabheda manje. Ubambeni? Ngibamba ukuthi mangabe kumele ngi-cash up imali iyashota, mangibuza ukuthi imali kabani leyo ungitshela ukuthi imali kamngani. Okay. And uhlezi mangabe ngizokhuluma uyamkhulumela almost all the time. So lento iyangenza ngempela ukuthi ngisole ngingabi nakho ukuhlaliseka ukuthi wasumkhulumela kangaka manje kanti yini onikuhlanganisile ngaphandle kokuthi kube ingane nje kuphela nanokuthi wena udriver wengane. Okunye siswami ukuthi mina njengoba ngihlala eNtuzuma bona bahlala ngandawonye le eMlazi. Okay. Kodwa futhi lokho nje nakho kunokungenza nje ngibuye ngingathembi ngoba uyazi kwesinye isikhathi akuselula nokuthi uthembe itshe ngoba nalitshe uzothi uyalithemba ulishile lapho balithathe balisukumise sebeyakuthola lokho kufihle ngaphansi kwetshe. Okay. So uyena udrivela imoto kuphela. Udila nje nalokho nabantwana futhi mebuyisa imali uyibuyisa kuwe. Yes, imali uyibuyisa kumina and then iyona mali esiphilela ngayo leyo because I've got my house ngisho ukuthi indlethu because into esihlanganise sobabili. So ngabona ukuthi why ngizoba greedy because siyathandana nalomuntu le moto akube iyona futhi nami ngizokuthi ngikwazi ukufaka isandla ngayo la endlini. Yes. So senesikhathi singana nje nindawonye njengoba umthemba ngalendlela ukuthi aze akudrivele imoto yakho? Yo. Ave ngithembana Nkosi yami mhlawumbe inkinga yami leyo. Ungangitshela ukuthi nisanda kuhlangana? U2 years no half. Sesizijana shema akufani. Yeah. Okay. So ngicela ungilandise nje uqhubeke nendaba. Ngixayekile mina sisami kakhulu because yabona nje ngingasho ngithi mina sometimes naye umngani nami unokungipensela nje uya actor kakhulu mangabe sizoba nomuntu wami. Yena uhlala kubo noma uqashile? Umngani wami uhlala kubo uphindaye kwi-boyfriend yakhe but ngike ngamuzwa ekhuluma indaba yokuthi ufuna ukuyoqasha ukuthi why angi-understand kodwa mhlambe into zakhe naye mhlambe i-boyfriend yakhe banesikhathi esingakanani bendawonye if unalo ulwazi kodwa ke akekho umuntu ongazazi indaba zamngani wakhe kujwayelekile kakhulu ukuthi sixoxe mengabe singabangani. So into engayisho ngaye ukuthi nje uyilo mngani othandayo ukuthi wena ukhulume kakhulu kodwa futhi yena ekukhulumeni kwakhe into zakhe kuba khona akugodlayo ukuthola usukuthola ukuthi hawu kanjani ngoba bengithi sabangani kodwa phela ngidlule lapho ngoba akuve ngithemba Nkosi yami. Ngingakho uyathemba. Ngiyathemba dadewethu. Yo. Manje kwafinyelela kanjani kuwena ukuthi uyabona ukuthi ikhona imali eshodayo and mawubuza ubhutiza uyamvikela? Bengena inkinga nokuthi ubhutiza uyamvikela but umvikela to the point where ukuthi ugcine sekhipha imali yakhe ephaketheni yakhe. Yes. Azama ukuyokhava le mali eshodayo. Yes, akhave le mali eshodayo. Why wenzeka kanjani? Angi-understand nami iyona lento engithathe yazi yangibeka la cause ngifuna ukwazi kodwa ke kufanele vele kusolise ngoba awukwazi nje ngempela ukwenza njalo. Mhlambe ngabe usuke wayibheka ifoni yakhe wabuka mhlambe conversation yabo inkulumo zabo uthi zithini? Ngabe nginamanga sisi wami ngoba umuntu nje ifoni yami iyami eyakhe yakho ngoba kwesinye isikhathi i-relationship ijwayele ukumoshwa amafoni kakhulu. Okay. Yes. Ihamba kanjani i-relationship yakho nobhutiza njengamanje? Yona i-right. But ukuthi ngisho ukuthi inkinga eba khona ukuthi khamba ingena uso phakathi. Kwayinami nje siyangicika lento angisathandi ngoba kahle shuthi mangabe sindawonye sizodla uso. Sizophuma siyaphuma uso. Sihlele endlini uso.
So nje ave ngasangijabulisi. Ayikho i-relationship la kuhleze kumnandi khona kushikelwa khona sonke isikhathi. Khona izinsuku lezi ubona ukuthi yabo nje ngathi ngamphalazela ekhanda nje namhlanje umuntu abantu uyanginyanyisa. So manje ukuthi kufikile leso sikhathi ukuthi acike. Ukukhona ukukhuluma noso udlelwano bakho nobhutisa? Yeah, khona qala bengikhuluma kakhulu naye before ngiba nezinsolo. Ibe njani i-reaction yakhe mawuqalisa nje ukukhuluma ngobhutiza kuyena? Yini okuyinake nje kuyena? Uhleze esho ukuthi vele kade ngangimsola nje mngani ukuthi phela ngize ngikutshele. Kodwa ke kungalula for wena ukuthi uphinde uyitholele omunye umuntu. Oh, okay. Most of the time uhlezelwela ukuthi mangithola omunye umuntu. So nakho lokho it has brought this thing to my attention ukuthi why ubrothers uyakulwela and then wena you want me to leave him kanjani? Why? Ayihlangani lento ave ngahlangani kahle. But sike samfonela samcela ukuthi akasijoyine kwishow ukhona njengamanje akanqabanga ukuza. Uyikona ukuthi akazi ukuthi wena ubhalile. Akazi. Kona ugcineni ukhulumisana naye. Uso ngigcine Thangi ni right nje umngani beni? Yes nje umngani nje bebu right. Okay. Yes. So makafika la iyiphi into yokuqala nga ozofisa ukuthi uyibuzele yona kuyena? Ngavele ngangazi ukuthi ngimbuzeni kodwa yini kahle ufisa ukuyazi? Bengafisa ukwazi ngempela ukuthi yini into emenza ukuthi njalo mangabe ngizomxoxela ngeenkinga ze relationship yami asheshe ajaha ukuthi ngimshiye umuntu wami. Yes, bengizofisa nje ukwazi lokho ukuthi why nanokuthi why always kubo bonke abantu oma beyingane emotweni noma beyingane uyena kakhulu umuntu osinikeza inkinga emalini. Yindaba yena ezohlezi nje edelay most of the time because aze ubhutiza ayokhava lapha ngemali ebuye ephokothweni lakhe. Yes, ukhava ngobani basuke sebekhulumeni. Why engafuni ubhuti nanokuthi why engafuni ubhutiza ukuthi simfonele yena because ngendlela engibuka ngayo mina it's like kune conversation la ekhona kubona bobabili eyenza ubhuti ukuze azagijime ngempela amnikeze imali nanokuthi dadwethu okungisolisa kakhulu uso she's my friend unengane. Oh, okay. And yazi angazi ngizothi le ehamba ngemoto yakhe maye esikolweni. Yes. And lengane angazi ngizothi ikungicabangisa kakhulu yini lento ingenza ukuthi ngize ngicreate nezinto ezingekho but indaba usolani ngisola ukuthi okay angisoli but ingane ngingasho ukuthi inayo insobe yomuntu wami. Umfana nomntombazana? Ingane ntombazana. Imngakanani? Ingane nje ena1. Una 1 years 2 years something like that. But isikhulakhulile yona hayi kangako. And wena usuthandana nomuntu wakho neminyaka emibili? Yes and a half. Waqala nini ukwazana noso? Uso kudala sazana naye. Mhlambe u6 years uphelile manje. 6 years. Yes, and mind you remember uso ngimaze umfana ngaye. Because bahlala ngandawonye. Ukuze into yami nomuntu wami isebenze kahle nje. Uso naye ubekhona njengomlekeleli. Asazi. Now uyazi ukuthi mawubuye eGoli uze eNatali uzofika wenze lento eyenziwe eNatali. So ngalokho ngichaze ukuthi ngoba nakuvumile uso ukuza bangabe simfonela simcela ukuthi akazivashela ka Black Life TV uzokwenza yonke into esimcela ukuthi akayenze la ka Black Life TV because uyena ozekithi ngesimanga sokuthi uvumile ukuza kithi. So mangabe sicela ifoni yakhe uzosinike because siyadinga ukubona usikwenzakalana efonini yakhe ama conversations duration yama calls sisazokubheka konke lokho. Uzibhekele wena ngokwakho mekuthi ufisa uzibhekela or ngikubhekele mina angazi basi bengafisa wena uzibhekele khona uzokhona ukubona isikahle yini lekhulunywayo enza ukuthi umlisa mumbe o umlisa wakho aze athathe imali yakhe ephokothweni ayokhava lapha ya endaweni yengane kaso. So sizokubheka nje konke lokho kodwa yena njengamanje ukhona so ngabe kulungile ukukhulumisana naye ubuso nobuso ubuze yonke imibuzo ofisa ukuyibuza kuyena.
Hayi ngingathi ngikulungele akusekho kudlula lokho. Ngimlandi. Ungamlanda sisi. Kusilandelena. Ahleka dlana moto. Alright, sibabuke lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Nako-ke usisi njengamanje esimfanelile samcela ukuthi akasondele nganeni ukuze sizokhona sisikhulumisane ubuso nobuso. Usefikile akekho eledweni akekho emsakazweni. So yonke into esidinga ukuthi siyazi sizoyithola kuyena njengamanje. Sawona sakwamukela uyaphila? Ngiyaphila mntaka mama njani? Ngiyaphila nami ubaba lo nhle naye. Amadokota. Madokota. Yes. Abakabani abakamadokota? Umdlalo odudu swala phuzuphuza umhlokano ba. Suka madoda. Yazazi ntokazi. Uyamazi sisi? Ngiyamazi. Umazi kanjani? Umngani wami. Oh, bestie. Yes. Nahlangana kuphi kanjani? Ahlangana esikoleni. Okay. High school. Sasifunda. Okay. Sasifunda sonke high school so nje. Sahlangana. Yes. Nanokuthi ke ama class esasiwa lokho nje makuthiwa kuyasplit sahleli vele sihamba sobabili nje sahleli sindawonye nje kahle. Okay. Yeah. Yeah, lelo hlelo lolisilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So uke wangibhalela, wangivakashela, wangichazela kahle ukuthi nazana kuphi kanjani and uyini naye. Kuningi sifisa ukuthi sikwazi ngawe kahle ngokuhlangana naye. So ngiyacela nje ukuthi singakamoshi isikhathi esiningi besicela ukuthi usiboleke ifoni yakho and sicela nje uzivumele ngemvume yakho ukuthi sibheke lokho afisa ukwazi kahle ukujulile njengoba sikubizile la Efonini yami. yes siyacela ayina iphina ngisho owaye siyabonga kakhulu njengoba ela umbhalelile ke wayese ethi ukhalaza ngokuthi khona izinto eziningi ayibonayo and aseke akubuza ngazo kodwa bangayithola impendulo ejulile ngokwenele ukuthi athi enele enhlizweni ngabe efisa ukwazi kahle la njengoba sila sifisa ukwazi ukuthi njengoba enemoto ehambisa abantwana esikolweni eshayelwa umuntu wakhe uthi ukabone sometimes umuntu wakhe uyilethe imali ingaphelele kushode imali yekhanda elilodwa lomntwana sometimes uyachaza ukuthi kuye kwenzeke umuntu wakhe athathe ephokothweni lakhe agcwalisele ukuthi ayenele yonke le mali elingene abantwana abahamba ngemoto yakhe so ukakuveze lokuthi engazuthi umntwana wakho obuye angakhokheleki ingakho ethathe ephokothweni lakhe akhokhele umntwana ozalwa nguwe so sidinga ukwazi nje kahle ukuthi ngabe istory sithini kahle phakathi kwakho nomuntu wakhe so kungesikhathi singana siyacela nje ukuthi usivumele azokhona ukubheka conversation enu abone ukuthi kahle sithini story phakathi kwenu Okay. awunayo inkinga ngisho useve ngoba inamba yamuntu wakhe phone yakho Isebe ngomalume. malume okay cela ungibhekela nje umalume ubheke conversation mhlambe esabheka umalume mhlambe uke wakushela before noma nijwayelene kakhulu ngalendlela ukuthi nize ngixoxe mhlambe nezinye izinto ejulile umuntu wakhe Into engayisho ngomalume umuntu siyazana naye yabo siyazana sangimthathi ngaleyo ndlela yokuthi mhlawumbe sengazi kube ukuthi mhlawumbe ngiyaphoqa kanjena nokuthi ngicabangela ukuthi mhlawumbe ngingathandana nomuntu wakhe because ngangikhona i-relationship yabo iqala okay kwayena brothers lo sikhuluma ngaye wamazi ngami oh okay yes mhlambe engakamazi wakushela before akazi and nijwayelene kakhulu yeah i-relationship yethu iphelela lapha ekuthenini umalume olanda imoto olanda abantwana yes
Okay. Nanokuthi nje ngiyamthinta babe ukuthi ngibona ukuthi isikhathi siyahamba ingane akafika ekhaya. Naye babe ngayifica ingane esikoleni mhlambe kanti bashintshelile kunjani. Angifonela ngibuza ukuthi hayibo ingane nje. Okay. Lapho nje. Ngabe mhlawumbe ukhona okutholayo? Mntama ngizocela ukuthi nawe uyibone lento engiyibonayo. Kwenzakalani kanti? Umalume. But why umalume ekubizwa ngobabe? Baby. Kubhalwa kanjalo la ku-conversation yini la ku-WhatsApp. Why ebizwa ngobabe? Mhlambe Miss Print. Miss Print. Miss Print kathathu because khona ubabe oqala unjani isithanda sami. Hayi ngeke uthi mhlambe uthi phela umuntu wrong. Yenzeka iphutha. Yenzeka into efana njengalaleyo ukuthi Sisami ucela ubheke le conversation yamanje uyabona ukuthi khona usithando sami la umorning ulale kanjani? Ngiyacela ngegunya lakho simfonele. Ngicela ukuthi simfonele unayo airtime? ngicabanga ukuthi khona. Okay. Ngicela uzive simfonele. Hello? Mina makawulubanza ngani ngiyangizwa yini? Oh. Yabe right ngani? Azokwanzima. Yebo. Ngihlala nabantu ngihlala ngangena. Elo vale phone nje kancane. Sivaleni. Yini yenza ukuthi akubize ngobaby? Sithando sami ingane yethu right. Sifike kanjani lapha? Ninengane noba u2? Wow, imaki. Umntwana kanti ohamba ngemoto kasisi, umntwana wenu. Sisoma ngazi ngayichaza kanjani le nto yazi? Ngibona nje ngilo. uzokwazi ukuchaza kanti ke yazi ngoba kumele uchaze njengamanje. Cha phela ngithi Akwazi ukuthi cha. Angithi ini. Ngihleli mina nawe sonke isikhathi kanti ulubanzi. Okasipho. Kahle wena ungenza isilima wena cha ungijwayela kabi. Cha angithi ngiyasho. Ungijwayela kabi. Uchaza ukuthini? Sonke lesi sikhathi ngikufaka ephetheni ngoba ngitshela ukuthi umngani nami wena unengane nomuntu wami. Wena ungijwayela kabi. Uzongibizela umsangano kanti ungibizela ngivele la. Ungibizela uzongihlamba la phakathi phela. Ungijwayela kabi. La. Ubungezingane endlini yami uzongibuza into ongibuza wena manje. Uzovuma yini kanti? Angishiyakwazi ukuthi ngifonele. Ama WhatsApp call ngiyaphendula. Ubungeke uzowaphendula uma ngabe ngizokubuza lento le. Ingakho sonke lesi sikhathi uma ngabe mina Manje wena ukuthi ukukhona ukuthi lokho la ukusana nezwe lokho. Awushona emkhandeleni lubanzi. Hayibo. Balele na umdala. Ungazongijwayela kabi kahle unondindwa wena Ucabangayo ke. Ucabangayo ke mana. Ngiyathandana kanti. Bona ukuthi wenze njani? Hayibo wena bengabonini ukuthi uhamba njengoba kwakhe. Wena ungijwayela. Bengaboni ukuthi ubaba wakhe la. Bengaboni ukuthi ubaba wakhe la. Ngiyatshela ebo wena insuku zakho zolala ibalini. Uzongenzani? Ngifuna ukunyathela ngesinyathelo isifele ngizothola. Angifuni ukuzala. Ngizokunyathela. Angifuni ukuzala. Ngizokunyathela uwenze sure ukuthi leyo ngane yakho ayigibele kwena. Lalela la sisi. Awubazi mina. Akulungile. Kwanisela sisi. Ngiyathandana kanti nobaba kalubanzi. Hayibo. Uthemba ukuthi wasemlala. Ucabanga ukuthi ingane iqhamuke kanjani? Ngiyibona sisami lekade ngisona. Bengawasola manje. Manje nje sihlahleni ayisiwona impelebele ngayo mngani. Manje wayemfihlela umngane ukuthi wena uthanda noSipho. Uthi wawukhona and ulekelela
i-relationship yabo iqalisa. Kanti kwakwenzakalani? Uqinisile impela futhi nje lapho. Kanti wawulekelelani? Hayibo. Wonke Izinto ziyashintsha. Sisombe. Izinto ziyashintsha phela vele ngakulekelela-ke manje kwamfanele njani? Vele ngalekelela ukuthi bekhona. Manje fa kwenziwe njani? Izinto ziyashintsha Usisi phela. wena no-person wakho. Mhlawumbe ubesho usipho noma nomunye u-person wakho. Hayi sengahlukana nalokho. Umuntu okhona nje empilweni yami baba kalubanzi. Ha, nesathandana futhi. Hayi, wow. Umntaka mangethu isilimo. Ayikho indlela singaphinde simfanele futhi usipho. Senifuna ukuzwani manje? Akafonelwe. Angithi useyifonele kade uSipho indoda yami. Fanele sazi ukuthi kahle kahle. Indoda yami mayifuthi ngoba nishadile. Mina baba wengane yami. Ecabanga Ingane yayitheni le? baba wengane yami. Ingane yayitheni? Ingane kanti hayibo. Uzongibuza umsangano wena. Uzunale yakho ingane. Uzunale yakho ingane. Kuba kwethuba kwengane. Uzuyiba la ikhanda lakho awuhluzile. Awuhlali phela uzunanesibindi sokuyothatha le ngane yakho uzoyifaka lapha emotweni yakho. Ukwenzelani lokho Hayibo ikhona yini iphutha langabe ukuthi ubaba wakhe uthatha ingane ahambisa esikoleni ngemoto kaba. Ufebe bendoko nibenze le hayi ngiyena ngithi adlala indima njengoba yami. Fanele adlala indima njengobaba ngithi bebele ngithole enye imoto ke. Sazi la. Mina ngithi awunangane leyo. Ngeke ukuthi indoda yakho waye ungambuza. Awungibuzanga ngani ukuthi hayibo uzofundekelana nami la. Lokuzoraselana nami. Awungibuzanga ngani? Ulibambe ngashona yezwa. Uzosizwa lo bhuti oseduze kwakho. Ngoba ngabe manje ngiyakunyathela ngoba ngisinyathela isifebe. Ngiyathela mana. Yabo wena mina nawe nawe izokwathela inamba ngwasenda mina kavi. Mangifuna uzongifica kavi. Why won't you tell us uthandana nenengane nomalume? Bengithi uzohlakanipha naye bona. Umthetho uyadelela nesebona. Kahle kahle ubethu njengoba ngibiza isilimo ngibize ngani ngithatha isilimo esikhulu wena. I-relationship yakho noSipho bayibheke kuphi? Ekuthenini niyamtshela ukuthi nonke noma Kufanele agcine seyitholile angithi yena akayitholi ingane. uSipho usebenza ngokuthi umalume kuphela akukho umunye umsebenzi asebenza kona. Okusho ukuthi usendlini njengamanje. Uhlala kuphi nendawo? Uhlala khona kavi. Kuyikona ukuthi phela ke siyavakashelana ka asihlale endlini eyodwa. Akude kangako eMlazi mawula e-studio. So ngingakhona ukumcela ukuthi eze la e-office. Naku ukuthi uzovuma phela. Kumele avume. Okay, ngicela ngiphi number yakhe ngimfonele. Ngicela ngiphi number yakhe sifetshana ma. Sizozama ukukhulumisana naye. Ngicela ukukhuluma naye. Wesipho. Fuseke. Ngicela ungisize kanje. Yabo maqoqa ukudeliver lezo ingane ungibuyisele imoto yami. Mayingabuyi futhi leyo moto ngizothumela abantu betracker bezoyilanda. Sobona ukuthi leyo ngane yakho ukuthi uzobuya ilanda ngani. Fuseke. Yo. Kuze kanzima. Ngicela ukubuza something. Uyamthanda Sipho noma ubaba wengane yakho nje oprovider? Ngithanda kanjani ngane yami. Kuyikona phela ukuthi ke vele ke uprovider into engeke sesidebate le. Vele fanele uprovide ingane yakhe. Ukumela kanjani ukuthi uyazi ngala isayidini ukuthi uthandana nomngani wakho and you understand kanjani into njalo? Hayibo. So ke sibona ukuthi leyo ngane yakho uzoyiprovider ngani ngoba phela ayibe provider ngale moto yami. Manje ngicabanga ukuthi yami ingane izofaka ngoba phela nakwena usuthathele isikorokoro na fale imoto yakhe. Sobona ukuthi yami ingane manje ngeke isasurvive. Facebook kahle. Abumhlabo wakini. Phela siyofana. Sobona phela. Ucacayo phela ukuthi kusala ingane yami ngeke izingafundi ngoba naku usudecide ukuthi inxhumanzi necontract yakhe iyaphela ungakhohlisa ungasho ungacabanga ukuthi ngiyangikhohliwe lokho ukuthi leyo contract yakho in 2 months iyaphela. Siya approach manje izinyanga eziyangale ngasekupheleni konyaka izobe igqokana ingane angiphathi ngoba kimi bengakufundi. Sazi yaphela. Kubuke ngazuthi njengoba unomntwana noSipho okusho ukuthi anivikelanga mina noba uthu nijabulise kamereni. So mhlambe izifo nike nazibheka izinto enjalo izinto ezibucayi nike nahamba nayo sihlola qala. Asena wesizwe nemibuzo eminingi ke kodwa. Ngiyacela ungiphendule because ngiyadinga ukwazi. Nala usisi wazi. Mina bengihleli ngicheck njalo mangabe ngiyoxukuza bengihlezi ngicheckwa nje.
So nje status sami ngiyasazi usime kanjani into zami zonke ngiyasazi usime kanjani. Okay. Manje sekufanele ngikhulume yonke lento le. What about my STIs? Njengoba ngihleli la wena ngibona ukuthi ngine STI mhlawumbe. No, I'm just asking because uye wachaza ukuthi bobo-check. Azi nanokuthi i-STI leyo yini mhlawumbe into angazi ukuthi into ebukeka kanjani. Njengoba ngizwa ngihleli la wena uzwe into enukayo mhlawumbe khona into engabe mhlawumbe iyaphuma la kimi. Awanuka ama-STIs. I'm checking ukuthi mhlawumbe ngabe beni vele sesingeke ukwazi ukumphendula ikhiwane lehle ligcwala ibhungu. angeke sinivumele ukuthi mase niphuma la ekhaya nihambe ndawonye. Nizohamba ngokuhlukana because siyabona ukuthi anifike no-2 into abayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Sazi ke phela nanka phahlela umbongo. Sazi phela Kulungile ke. So umngani beni abusekho kahle kahle. Umngani nobani? okungapheli kuyahlola sisenginawe yakwazi lokho. Umngani nobani? Umuntu asakazele umuntu ozoba umnyeni wakho. Wayibona. Ngizothi ngena la ubheke manje mina. Angikwazi ukungena la kuhamba khona zonke izitimela mina sisungibheke kahle. Wema, ngoba naku wakushiya weza la kumina. Akangishiyile. Uzubona ukuthi nawe uyisima. Uhleli ngemuva kodwa ngikhona. Ngisho kona lokho ke ukuthi kusalayo mina naye nginengane. Angijazi ukuthi ubaba wengane inini engafi. So nje wena nje indaba yakho nje isesakeni. Sizoke siboneke mntakama ngoba ngizo. Kuyimanje ngiyabona uthini mawuthi sizoke sibone kuyimanje. Ngizokwenza ngamehlo ngiyabona. Ukuthi wena nalengane yakho le soft life ocabanga ukuthi nizoyiphila. Mawukuthi namhlanje beninayo niyayigcina. Sazi. Kanqingetshe la nguma ngethu uzwani. Uma favuke. Awungazi kahle. Ngithole emaphephandabeni. Angithi ushilo sobona. Ngoba angikuthathela inamba mina. Ubeka nje nalomsangano wakho. Ngihlala entuzumo mawukhuphukela entuzumo uficana nelindelani. Uzongithola ke mntakama. Yezwa angiqeni mina namanje. Ngiyabona ucabanga ukuthi ngisaba nobhuti oseduze kwakho. Hayi ngoba ngimsaba, ingoba ngimhlonipha. Kodwa mina nawe masiphuma la. Izokhombisana. Ungizame mntakama ungizame. Hayi kulungile ke mntaka gogo. Akwazi uzucabanga ukuthi umzalele nawe usiphi? Sis. Into engayisho ukuthi njengamanje sinosipho besingakacabangi indaba yokuthi ngimzalele because uSipho naye besahlanganisa ezinye izinto zempilo yakhe. So bengingathanda ukuthi kugcine sekufika to the part where ukuthi ingane meyikhula lamanga kana inzalo lo kathi isithi ubaba akukhona izinto angangenzeli zona uma akwazi ukuzenza bengifisa ukuthi yabo noma isikhula iyazi ukuthi ithola everything sekwaphela yona inzalo lezi ziswe zikhala le toilet labantwana abakhala e toilet bona yababa wena yababa lezi solo kuyikhipha kanje zisho wena cha mntaka gogo hayi into besingayixoxa mina naye lo Waxoxa nje. ayikho into esingakathi sixoxe mina naye lo emasokeni akhe ngaphambili adlulile. Hayi into ngathi singayixoxa izingane zikhala e toilet akafana njalo uyingobozi nje wehlela okwanzalo kokwamaqanda lapha. Unjalo phela ngiyamazi angithi mina umngane wami ngisengiphila naye iminyaka eminingi. Uyile hlobo yomuntu ukuthi noma izinga seyihleli ivelo bala afuna ukuthi kube khona okukhona ngawe ngoba wena waziwe uyena okwaziyo. So Uyamthanda kodwa? Mina bengimthanda. Uyamthanda? Thanda my foot. Shuthi umngani bani kahle kahle abusekho. Abukho sisi angifundi uqamba manga umngani abukho sengibonile ukuthi mina la kahle mina bengiyuzelwa nje le mali yami enginayo le monto yami enginayo kahle sisi mina la angisa-understand nokuthi uthando likaSipho abethi unalo lami belukhona. Umjwayele kangakanani uphesini wakhe lo abahlize emveza kwena? Angimjwayele kangaka uphesini wakhe. Angimjwayele ngoba ngikutshelile sisi ngachaza ukuthi umngani uyilo muntu okhuluma bese kuba khona kugodla ngakuyena. So vele umuntu ngeke uzumshintshe lento ayiyona. Okay. Yes. Shuthi yena unoSipho aphinde abe nophesini. Yebo lo phesini aphinda mphinga manje athi bahlukene. Kodwa lokho ungakuthembi mntakama. Unesithembu mntama? Kanti nanithi siyogcina gogo usikhotheni ngobe kwenze njani? Thina singeke sibe nabo. Kuningi kakhulu. Kodwa ke nisafisa umngani benu uphinde buye. Cha, ungakaqedi nje mntakama. Mina nje ngiright ngomngani. What about wena? Phela ngingafuni ukuba umngani wami nami ngenze ngibe umngani wakhe. Hayibo. Kanti ngimncangana akusiyo wakithi akangaligazi lami.
ashare igazi elilodwa sokunje fokusho indaba yakhe nami. So how do you feel uma usutholile ubufakazi obugcwele ukuthi kanti uSipho ubaba kaLubanzi and uLubanzi obekade egibela Yabona nje ngizizwa nje ngifurious, ngizizwa nginyanya, ngizizwa ngathi ngayithatha kwayona le ngane ngihlephula amathambo. Kuyikona nje ukuthi ingane ayinasona. Ume kanjalo ke labo Fast and Furious bakho. Ingane yami ekuzuyilokotha. Awufuna ukuboshwa phela we. Zandla nenyawo mntakama ulala ubaliwe buka ekhindini. Kodwa ukutholile ubukade ukufuna, okukade ukusola. Ebengikade ngikusola sisi ngikutholile. Okubhlungu ukuthi sekuhamba nanokuthi Kuningi kakhulu. Askies. Kuzodlula kodwa ke. Crocodile tears Kuzodlula. Mbuke lapha ekhaya, kubukeke ngazi ukuthi iqiniso abelifuna kahle kahle nabelisola. Selvele lahlala obala, useyazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo. Umuntu abethi ungumngani wakhe, nakumuntu abethi uthandana naye, kanti uthandana kuningi sihlangabezana nakho, kodwa ke ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Nawe mekuthi uyafisa ukwazi ukuthi kahle umuntu lo umsolayo umfunani umuntu wakho, ungasibhalela lapha kuleyo email address elapha escreenini. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.